usebe nganye abantu ngeke ngiyanda lo ekhaya ngizishilo izinyababa nobaba nawe uzishilo endlini enkulu kube yiphutha angithi yona into engifuna ukuthi siyikhulume uma ufika leyo bandla muzongipha ithuba ngiyacela ngifuna ukukhuluma nawe winja ntombazane yezwa ngiyawamukela wonke amagama owashoyo ngiyacela bandla ukuthi sikhulume uma ungabe usufikile yezwa umkhutuli ngikhuluma nawe wena umkhutuli njengoba ngisho ukuthi wonke amagama owakhulumayo ngiyawamukela ngiyacela ukuthi uma ufika endlini bandla sikwazi ukukhuluma ngizokuchazela yonke into ayikho owamukelayo winja nje winja Phinde ngikwamukele mbukeli weBlack Life TV isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo but myself uMlangeni uMagasela sihlezi sikuchacisa-ke lokho ukuthi kulolu hlelo sikunikeza iplatform yokuthi ukwazi ukugonyuluka kulokho osuke kugcinile la enhlizweni yakho ubona ukuthi ayingeke sekuyisikhathi sokuthi ngikuveze ngoba imfihlo kahle kahle ikunzima ukufa ney'mfihlo ngoba uvele uyishele abantu abaphilayo kuthiwa ugogo wakho afe nemfihlo ngiyadlala asenzeni kanje asinikeze usisithuba abengelele mbukelo weBlack Life TV uzobe sezisho ukuthi uqhamuka kephi bese vele ehlala phezu kodaba ukuthi ufisa thina as Black Life TV simsize kephi ubalo afuna ukuthi agonyuluke kuyena asho lento esenhlizweni yakhe abone ukuthi nesiyimfihlo isihlala isikhathi eside sabona Sithando njani ngiyaphila sesenjani ngiyaphila ngicela nje ubingelele umbukelo weBlack Life uzisho ukuthi uqhamuka kephi kuphela sanibonani babukeli beBlack Life TV ngiyathemba ukuthi niyaphila nami ngiyaphila okay mina ngokuzalwa ngizalwe eXobo kodwa ngokuhlala ngisemlazi kaYini. Oh beautiful. Yes. So Sithando sami uba lo ufuna ukuthi ukhiphe lento le kade iyimfihlo esihlela isikhathi eside kuwena. Kusho ukuthi kunomuntu engizwana naye oseze wavela ekhaya ngamanye amazwi somkhwenyana kumina. Okay. Manje sesinesikhathi nje sathandana ke I think unyaka ka6 ke lo. Sahlana ngo2021. Sokuhlangana kwethu besilokhu sihlangana makuyofeswa kanjalo mangabe mhlambe kuphuma ipost agcine ngiplaka engisendela sivuke sami ngoba besabantu abalangazelela impumelelo. Okay. Kusho ukuthi-ke kwagcina ngingasabi-ke manje ukuthi sesikhuluma ngomsebenzi. Kusho ukuthi ubhuti-ke wagcina esechazeka-ke kumina esebona ukuthi umuntu ongavusa naye ikhaya yabo. Kwaba ukuthi-ke sesiyathandana-ke ukuthandana kwethu waze umuntu ohamba uyovela ekhaya yakhe. Yes. So mevele ekhaya yonke into uyahamba kahle. Yebo. Usumenzani-ke manje nje usubona ukuthi hayi kunemfihle kuwena ufuna ukuthi umtshele ngayo. Hayi uyazazi-ke nawe izilingo zasemhlabeni. Ave ningifaka. Okay, awuze nezilingo. Wonke umuntu unamaphutha. So kuye kwaya-ke sho ukuthi yena njengoba umuntu ophantayo yabo akanaso isibani esiqondile ukuthi khona la sebenza khona. Mara behlala ekhaya elikhulu sho ukuthi behlala nobaba wakhe nenkosikazi kababa wakhe kanjalo. Yes. Manje-ke kwaba ukuthi-ke yena njengoba engasebenzi isikhathi esiningi umuntu obhizi uyaphanta yabo labizwa khona nje uyavuka. Yeah. So-ke kuthe kuhlaleni kwethu-ke lapho-ke sengumakoti wakubo nje ngokuphelele kwaba ukuthi-ke mina sengiyakhulelwa-ke. Oh nice. But ekukhuleleni kwami-ke ingane-ke akusiyona eyakhe yena wazi ukuthi ingane yakhe. Oh okay. Shuthi-ke kuke kwaba nokuphazama-ke laphayana ngagcina sengiyithola sengimbatha nobabezala ufana yini. Hayi wena. Yeah, indaba kanjalo-ke. Okay. Manje yona imfihlo-ke leyo engingathanda ukuthi iBlack Life TV ngisize ngikwazi ukuthi ngigonyuluke ngoba manje ngiyabona ukuthi isikhathi siyahamba and nami akusekho mnandi-ke nje kumina-ke ngoba ngisho engithinta nje akusavumi. Usuthanda bakozala? Umama umuntu naye obhizi ngoba umuntu osebenzayo ubuya ngene namashini ama-night shift. Imaki ngifuna ukuzo-understand into elo khona ngathi ngiyasala la ngibe slow. So njengamanje wena ufuna ukuzoconfessa ngoba ufuna ukuzomtshela ufiance ukuthi wena usuthanda ubaba wakhe. Nginathi ukuthi ngithanda ubaba wakhe. Kube nephutha lokuthi sigcine sesithola sesibatha ndawonye. Kwaba ukuthi-ke ngiyakhulelwa. Uyazi yena ukuthi ngikhulelwe kodwa wazi ukuthi ingane yakhe. Ileyo-ke inkinga-ke sisi. Kwaba nephutha kanjalo-ke. Manje ngiyabona ukuthi phela isikhathi siyahamba kuzosifika isikhathi sokuthi
ngiyabeletha. What if ingane iphuma ifana nobaba wakhe? Kodwa bayafana nje bonke, akafani nomfana nobaba. Bakhona abantu abakwaziyo phela ukubona ukuthi lo Cha nje nonembeza nje ukwazi iqiniso ukuthi manje iplan unayo iplan ukuthi musukhulumile leqiniso uzomove out from emndenini because umama ngicanga uzothatha kanjani nodaba. Uyena umuntu engimsaba Ekubiza ngomakoti. Uyena umuntu engimsaba kakhulu ngoba nje umuntu obengithanda. Njengoba uboyfriend ngisho ukuthi umuntu ophantayo, isikhathi esiningi uyena obengenzela izinto. Uma ngikhona into engiyidingayo uyena umuntu obekwazi ukuthi angithengele lo Mnakweni. Hey, angazi ukuthi uzoyithatha kanjani kodwa ekugcineni kumele ngibhodlile because manje ngisho ngihamba ngeklinikhi kwi-scan ingane ayisakhuli kahle kwamanje ngidliwa ile nto engaphakathi. But yena kuba buyazi ukuthi sekwenzakaleni. Yebo useyazi Wamtshela? Ngamtshela yes. Wathini? Hayi wathi phela yena meke ngayiveza indaba kumele ngazi ukuthi ngizophuma kwakhe. So ngiready-ke noma yini ezokwenzeka ngoba vele ekugcineni ngonile. Yeah. So ngizohlukana no-boyfriend no-husband njalo to be. Kuzobonakala ukuthi kwenzakalani. Ngicabanga wena too uyena ungavuma ukuthi ukhulise ingane kababa wakho nomkakho. Angeke kuze kube lula ngifuna ukuqamba amanga. So kusho ukuthi siready ukuthi usuphelile umshado. Ngingakusho lokho noma kuzoba buhlungu kumina phela ngoba bekumuntu ebengimthanda. Kodwa-ke ekugcineni kumele ngilikhulumile iqiniso ukuze nami ngizokwazi ukukhululeka ngoba phela ekugcineni ngingagcina ngibuza ngisho ingane. Umuntu uma ngabe pregnant akufanele abe ne-stress because ingane iya-affect-eka. Manje into ebanga ukuthi ngigcine sengithi ngifuna ukukhuluma. Ngiyabona ukuthi manje uma ngeklinikhi ingane ayikhuli kahle. Kuzothiwa yisiphi isizathu sokuthi ingane ingakhuli kahle bebe benginakekela. Yabo leyo. Yini le ngidlayo yabo? Yeah. So okunye ngifuna ukwazi mhlawumbe niyenze isikhathi esinganani noba bezala lento le? It's been maybe 10 to 11 months. Hayi wena mekumnandini kanti? Phela angithi uma ngabe bengekho laba behambile uboyfriend uyaphansi ekuseni umama naye uthi ungeni iday ngalolo langa ubaba ukhona ngoba yena umuntu vele usebenza endlini isikhathi esiningi. So manje lokho aningi-approach-a uyabona Wena usebenza injomo? Hayi mina ngumuntu obisahleli kwamanje njengoba ngikhulele kodwa nami bengumuntu obiphanta-ke. Yes. Kunzima kona. Yazi ngizama nje ngibona ngithula ngizama ukuyikhipha ingabi ngami sengifuna ibe ngawo. Yabo kunzima umuntu osifazane because izinto ufike uyilalele ubone ukuthi awungeni wena la. Kodwa manje usuphakathi. Like ngisemsebenzini ngizokunikeza mina nje i-platform ukuthi ukwazi ukukhuluma ukhululeka but now singayimagine ukuthi into kanjani kwenzeka kanjani. I have so many questions and ngiyabuza ukuthi uzophila kanjani. Ngeke kube i-GBV yini le case yokuthi umfana vele abone kahle ubaba wakhe bro like serious. Angenza noma yini ngoba I'm sure uzobe ethukuthele. Nawe yazi umuntu umediniwe ukuthi ugcine ethatha inqumo eyirong. So azabe kwenza naye indlela azabe ifila ngayo. Kodwa ekugcineni khona-ke kumele ngikhulume. Mina ngicathi uzofanele usuke emlazi ubuyile ekhaya sisikole. Kwaye namhlanje. Yithi qala nje eyingeke phela le akubona nokuthi episode wena uzobe ufanele umfana manje umfana uzofanele simfonele bese uyayisho lento yakho. Hayi akunankinga ngiready ukuze ukuthi mina nayisemiphi njengamanje. Wazwana isibindi sithanda sami ngiyakubongela. Mbukelo Black Live. Hayi nginibenzela ukuthi abantu besifazane bafethu. Yo. Angifuni ukujaja yazi but ngibhlungu. Ngicabanga ukuthi ubhlungu bami ngicabangela yena as a young girl obenenhlanhla ukuthi alotshole umuntu ngoba esevele nesiqiniseko ukuthi ufuna ukuphila naye impilo yakhe yonke. Akhiphe inkomo zakhe ayishayelwe usisi. Usisi uyafika ekhaya udidisa ubabezala and bayathandana. Nalapho khona omunye umuntu wesifazane okhona ofana ngabo mother in law wakhe usisi. Uphinda futhi uyashintsha manje usebomnakwabo. Angeke guys. Ngeke. Ayingeke. But asenzeni kanje. Usisi ngizombamba isandla manje ngimnikeze isibindi sokuthi akakhulume no-boyfriend. Kahle kahle nje uhusband to be because ufiance lo yana ngithi ingoduso umuntu wena. Yebo. Asivele simfonele bafethu.
Yebo, Yebo, sawubona njani bhuti? yebo ngiyaphila. Ngiyaphila. Ukhuluma noMlangeni Magasela, ngifonelwa ngwa-Black Life TV. Uhlelo olubizwa ngokuthi Sikhiphe Imfihlo. Kunosisi oseduze kwami ofisa ukukhuluma nawe, ngicela ungiphe isikhathi uthi uyingoduso yakho. Yebo ngilalele sisi. Okay. Ya baba unjani? Ya mama njani? Ngiyaphila, lihamba kahle usuku. Ya uright ma. Ngiyaphanteka namhlanje. Ya. Nginenjwayelo yakho. All right. Manje ukhona abantu yini lo khona? Useduze nabantu? Ngisemontweni. Manje bengicela sikhulume bandla, kukhona udaba ebengifuna ukuthi ngikudlulisele lona. Ya, awukhuluma ngilalele. Angisho uyazi ukuthi mina ngikhulelwe. Ya, ngiyazi sengikhulele ingane yami. Ya. Manje ingane le ngiyikhulelwe akusiye yakho. Ekababa wakho. Hayibo, angizwa. Kunjalo. Wazwa yinja. Asingane yabami. Kwaba yiphutha kuyona into engangiyiqondile bandla ngiyaxolisa. Wazwa yinja. Njani nje? Into esinesikhashana nje yenzeka kodwa njengoba ngisho ukuthi kube yiphutha not ukuthi bengithanda ubaba wakho, mina ngithanda wena. Usifebe nganyabantu ngeke. Ngiyanda le ekhaya ngizodishida ezinyababa. Nobaba nawe ngishidishide ngendlela enkulu. Kube yiphutha. Angithi yona into engifuna ukuthi siyikhulume uma ufika leyo bandla muzongipha ithuba ngiyacela. Ngifuna ukukhuluma nawe winja ntombazane yezwa. Ngiyawamukela. Ngiyawamukela wonke amagama owashoyo. Ngiyacela bandla ukuthi sikhulume uma ungabe usufikile yezwa. Umkhutuli. Ngikhuluma nawe wena. Umkhutuli. Njengoba ngisho ukuthi wonke amagama owakhulumayo ngiyawamukela, ngiyacela ukuthi uma ufika endlini bandla sikwazi ukukhuluma ngizokuchazela yonke into. Ayikho omukelayo, winja nje. Winja. Yena ubaba. Ezingababa. Nayo nje sekhaya leyo, ubaba. Hello? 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 Hayi-ke Chomi, ngathi akuhambe kahle, umfana uvala ifoni. Hello? Hello? Yebo. Unjani bhuti wami? Kwaze kwanzima sis. Cabangani? How do you feel? Siqale lapha. After suyikhiphile lento kade ufuna ukuyikhipha. Mina angizazi ukuthi nginjani kwabe ngitshela ukuthi if ngikhuluma le ndaba mhlawumbe kuzoba ne-relief ekhona. Kodwa manje umthwalo ngathi mningi kakhulu. So isinqumo angazi yazi. Kodwa bekuyibona nje ukuthi kumele ngisheshe ngihambe ngingaze ngidala inkinga. Sumoshile vele because Sengimoshile umfana vele. uhlala ngithi nihlala nobaba. Yes. So ngibephinde bebhikane. Kwasa mina ngumuntu omubi nje ngisho emndenini wakhe. Kodwa wenzanga wedwa ukuthi nje wenze ihlazo yabo. Yes. Lokuthi uvumele imizwa yakho. Ngoba ureshwanga ngithi. Hayi cha ngizange kwaba nje. Ya. Kwenzeka lokwenzeka kodwa hayi akangizange ngidlunkule. Wawuthanda nawe. Nami ngayigcina ngizosho njalo ukuthi ngayigcina nami sengilingeka. Ngendlela ayithinta ngayo noma indlela ayikhuluma ngayo. Indlela ekhuluma ngayo nendlela agcine nje sengithinta ngayo yabo nje. Nami ngagcina sengiyizwa lento ukuthi no isiyakheka ngaphakathi. Yanqena ukublame uSathane.
Eyi, ikabili lento ngizosho ngithi usathane kodwa futhi nami ngizosho ukuthi nami ngi-weak angazi. Kahle kahle Ngiyathanda ukuthi iqiniso lakho. Abantu baye benza amaphutha bese bethi usathane bemsukela. ya kumele singadlali ngosathane kwesinye isikhathi. Vele uma ngabe umuntu enza into vele athi bengingena usathane kuyenzeka vele-ke nako lokho. Kodwa-ke isinqumo ukuthi nje ngivele ngihambe. Khona. Ya nami ngibona lokho. Vele usonile asazi kokwenzakalani kuloya mndeni. Noma umakoti nje uzombheka kanjani. Wena umuntu engimsaba kakhulu. Ucabanga yini yamenza ubaba wazizwe ngathi u-attracted kuwena? Kushuthi phela isikhathi esiningi umama uwumuntu ohlala esebenza njengoba ngisho ukuthi ubaba uhlala esendlini isikhathi esiningi. So umama ubuye asebenza i-night, asebenza i-day, sometimes abuye So indlela ogqoka ngayo into enza ukuthi ubona ngathi useyahalela kuze kufike lapho. Nako lokho kungenzeka ngoba phela isikhathi esiningi uma ngabe ngihamba endlini nayo bengibuka ngisho nje asho ukuthi bengibuka wagcine engihalela-ke. Kwaba ukuthi-ke nawe yazi ukuthi umuntu uma enemizwa ugcine ivuka yabo. Ya. Ngiyaxolisa shame. Ngiyabonga ukuthi uyakwazi ukuthi uthathe accountability kuyo yonke into eyenzakalile ungablame kumuntu oyedwa. Nawe uyalibona iphutha lakho ozophila nalo impilo yakho yonke nengane yakho ezofanele iyazi. Angithi uyakhumbula ukuthi uyithwele. Njengoba uyithwele le ngane izokhula ifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ubaba wayo. Fanele umtshele ukuthi ubaba wakho kwaku-step kwakubani father-in-law wami. Okufana ngabe umkhulu wakho. Yo. Into engazi ukuthi leyo. Yabo ingane sayizalele into engekho right. Ngiyabonga kusho wena. Because mkwembe kusho mina ukuthi hayi bese sa Black Life ukukhuluma kambi. Amanyinyala ngempela lawo. Akusenankinga, ngiyabonga nje ithuba lokuthi ngikwazi ukuyi-address indaba. Kuzobonakala ukuthi isimo sinjani-ke. Mhlasimbe uzogcina eba umuntu onozwelo mhlawumbe afisa ukuthi ngisho noma exolela ungayi lapho. Uzofaka buhlungu. Ngicela ukubuza-ke futhi umbuzo wami ogcina sithandwa sami. Uyaminda mase kusiza ngocopheshe? Hayi. Mhlasimbe uma ukuthi ngiyadinga usizo ngabuye ngibone ukuthi ngenze njani kodwa kwamanje nje safuna ukuthi ipolisi ikhanda. Badingi nabantu abazocounselisha. Hayi, kwamanje ngiyabonga. Okay, no it's fine. Konke nje kuqhamuka kuwena. Uma ukuthi ubona ukuthi awukho right usungathola usizo mentally it's okay. Siyakuthemba thina kodwa uma usufuna usizo ucela usazise futhi nalokho because egcineni singacabangela wena kodwa khona umuntu omthwele nayo affectekayo kuyo yonke lento oyenzayo. Njengoba ushutha kakhulu kahle umntwana uma uthi uyambuka. Ilento yokuthi udliwe ukuthi yena umuntu kade otshale yena akuyena umuntu ofana ngabe wenze lo msebenzi. Yebo. Sibonge kakhulu ngokusithemba Black Life. Ngiyabonga asijajani la ekhaya siyalalela nje kuphela. Hayi ngiyabonga kakhulu ngatheni kwenzele kumina ngakwenza nakwabanye nabanye abantu besifazane bazafunda emaphutheni ukuthi ifune into ofuna ukuyikhuluma bakhona abantu abangakusiza Black Life. Siqaleni la ekuthenini nabanye abantu besifazane abasizakala bazi ukuthi untshontsha ngakulidele ekuthenini umoshe ikusasa lakho nalabo abantu labo bezochaphazeleka. Exactly. Because lento le ngeke affecte wena kuphela usubulalile umndeni wakuloya muzi. By action yakho yenzile as a woman uthi uyaganga. Yes, kube yiphutha. Bheka izinto oganga ngazo. Bekani bafethe izinto eniganga ngazo. Khona izinto ezingekho right bafethe ezimosha umndeni and siyasina njengendle emnyama ukuthi umndeni into ebaleke kangakanani. Siya understand leyo nto so asikwazi ukuthi sibulalise izibongo zobaba omkhulu ngelast. Mina uMlangeni Magasela ngiyanthanda ibhathi bafethu sibonane ku-episode elandelayo. Please make sure you do subscribe, like, share and comment. I'm out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. Black Life.